Ya, ngicela ukuthandazela this person. Let me pray with this person, bazalwane. Khumbela u rabelela u muthu. On your back Muṱanani waṋu there is a sharp pain from the entameni la. Hu na vhuṱungu. Uyazi la kuhlukanisa khona intamo nekhanda, hune ha fhamanya going down u tsela fhasi to your spine. U ya kha spine tshawe. Lo muntu loyo ukhona la. Hoyo muthu u hone fhano. And I could feel ngisashumayela. Ndo zwi pfa ndi kha ḓi tshumayela. Woza. Iḓani. Woza la ngaphambili. Iḓani I phanḓa. want to pray with you. Ndi ndo rabela. I want to declare upon your life your healing, phodzo yaṋu, your deliverance is now. Mbofholowo yaṋu i zwino. The devil is a liar. Sathane wa zwifha. Khona umuntu othunjiwe Hu na muthu o tswiwaho. njalo ebusuku. Tshifhinga tshoṱhe vhusiku. Uphupha abantu abafile. U lora vhathu vha si tsheho. Kodwa uNkulunkulu wants to liberate that person. Mudzimu u nyaga u vhofholola hoyo. Uboshwe ngealtar No vhofhiwa nga aḽiṱara. lasemathuneni. Aḽiṱara ya mavhiḓani. Ngicela ukuthandaza nalowo muntu Dani leyo. ndi Uwe. rabelele ndi inwi. Uwe, khuleka. Vhofholola. Khuleka nawe baba. Na vhe. Khuleka baba, khuleka, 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 fike kahle. No ḓa zwavhuḓi Fike fhano. kahle. No swika zwavhuḓi. Let me pray with this person, bazalwane. Kha ndi rabele na hoyu muthu. Every time, Tshifhinga tshoṱhe. every time Tshifhinga tshoṱhe. you're appointed, Ni a sumbiwa. you go for interview and appointed, Ni ya for interview na but sumbiwa. bese kuba silence after Zwithu that. zwi fhumule nga murahu. And you are confused right now Ni confused zwa with what zwino has happened uri ho itea in your life. vhutshiloni haṋu. Just come in the phone. Ḓani phanḓa. I want to break that spirit right now. Ri ṱhukukanye henelo ḽimuya. Egameni likaJesu. Dzinani ḽa Wendodana, Yesu. khululeka. Vhofholola. Uyahamba lo moya. Zwoṱhe zwo ri zwi khou ṱuwa. Moya wama limitation, Ḽimuya ḽa moya limitation. wokuboshwa, Ḽimuya ḽa u vhofhiwa. moya webondage. Ḽimuya ḽa u vhofha. Uzoqaqeka U khou ḓo namhlanje. vhofholowa ṋamusi. Oshankambrakadadosh. Kunomuntu every time Hu na muthu tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe. you bancela itotolosi. Vha mama Ah, ngiyibeka kanjalo bazalwane, bancela itetolozi ngoba yikho into engizoyibeka ngenye indlela. Itotolozi ngiyayihloniphisa. Bancela itotolozi, liyancelwa ebusuku. Hu ya mamiwa hanefhaḽa busiku. Itotolozi liyancelwa and ungabi namahloni yalabantu abahlekayo, Ni songo behleka vha into na ṱhoni abangayazi. na vhathu vha no sea vha zwine vha si ḓivhe. Woza la ngaphambili, mina ngizothandazela wena. Bancela itotolozi. Inwi no no mamiwa totolozi. And bazalwane, lento ngiyikhuluma ngifuna ukuthi uze kimi after church uthi bese uthi yazi bengisaba ukuthi abantu bayahlekana. Mina ngithandazelani ke A thi mina. nyagi muthu o no ḓa nga murahu, a thi murabeli. Woza manje, indoda lengikhuluma ngayo. Bancela itotolozi layo. Hoyo ndi munna hone ha mamiwa maṱasi. Namanje la ukhalo lonke lolubuhlungu. Khundu dzoṱhe There's a dzi vhavha. pain la, ukhalo lonke lolu. Hu na u vhavha. Itotolozi liyancelwa ebusuku. Nga fhasi hu ya Woza la. mamiwa. Ndi wa munna muthu ane na Wahlala vhavha naye. phansi. No dzula fhasi. Ngicela ukuthandazela this person on a serious chest pain. Hu na muthu ene a vha na pain hafha kha khana. Serious chest pain. Wowe wami. Khana ine ya vhavha. Khuleka ma, khuleka, Vhofholowa. khuleka, khuleka. Kunomuntu lana odinga iblada. Hu na muthu ene a khou ṱoḓa blada. One, oh, bayithu labantu laba. Havho vhathu Badinga vha no khou iblada. ṱoḓa dundelo ndi Bayithu, vhavhili. bayithu. Badinga iblada. Vhane vha khou ṱhoga dundelo. One, omunye ufuneke sim odele izinso. Fanele a odeliwe dzi kidneys. Kunomuntu ofanele sim odele izinso. Hu na muthu ane a khou odela Izinso, athole izinso, izinso zakhe zi affected. dzi kidneys dzawe dzo affected. Gijimuzela ngaphambili. Gidimani ni ḓe phanḓa. I want to pray with you. Vha le rabelele vhafunzi. Egameni likaJesu. Ungahlali phansi. Songo dzula fhasi. Ungahlali phansi. Ni dinwa nga u dzula fhasi Ungahlali vhoiwe. phansi wenzele abanye abantu. Ni songo itela vhaṅwe vhathu. Nya, iya phambili. Iyani phanḓa. Iya phambili. Phanḓa. Iya phambili. Maye ndodana, ngoba una netotolozi ngathi yilo leli lelincelwayo. Itotolozi lakho alincelwa. Awuyizwi ukuncelwa, uyalazi ukuncelwa. Awukwazi ukuncelwa. Oh. Akayazi. And yilo itotolozi elincelwayo. Manje problem i barrier, language barrier. Thaidzo I think ndi nyambo. Language barrier. Kunomuntu ofuna ngithandazele umuntu wakubo. Uyahlanya, admitted esibhedlela. Na muthu ane a khou tou mu rabela muthu In wa few hawe. days ago, O it was on admitiwa Tuesday, sibadela, u khou penga. be-admita lo muntu lo esibhedlela. O ṱanganedziwa tshibadela nga Ḽavhuvhili. I want to pray with that person. Ndi khombela u rabela na onoyo. Lo muntu somthandazela la ayophila Ri ḓo ekhaya. mu rabelela a tshile hayani. I want to pray with that person. Ndi khou nyaga u rabela na muthu. Uhleli umuntu wakini uyahlanya, usho ukuthi uyathanda No dzula umhlanyisile. muthu wa haṋu u khou penga zwi amba uri ni a zwi funa hezwo. Njalo lo muntu lona uziphupha esemngcwabeni wakhe kodwa yena ewubukela umngcwabo. Tshifhinga tshoṱhe ni mulora ni lufuni lwawo hoyo muthu no mu I lavhelesa. want to pray with that person. Ndi khombela u rabela naye. Ubukela umngcwabo wakho Ni lavhelesa kodwa wena dzi inwi uphakathi eboxini kodwa uyawubukela. Ni nga ngomu boxini In no your dream. lavhelesa lufu lwaṋu. The devil wants to destroy you. Satane u khou nyaga u ni Uwe. destroy. Umfundisi nomfundisi, uphi umfundisi? Uphi umfundisi? Befanekeza. No, it's fine. Wajika ekuseni. Ngithi yabona uSathane wenzani? Unjikisa ekuseni, U ni humisa nga matsheloni. Unjikisa ekuseni. A ni humisa nga Because matsheloni. uyazi ukuthi uSathane akafuni abaningi bezela. Ha ḓi a u ḓivha vhathu vhanzhi vha tshi ḓa fhano. Hayi la kusePark Station. Ngauri hafha ndi Park Station fhano. Hayi la kusePark Station khululeka. Ubani lo sisi wasempumalanga? Kunosisi othe usuke empumalanga. Bagcine befika uwe woza. Uphi umntwana? Iza naye. Iza naye phambili. Iza naye phambili. Khululeka. Khululeka. You'll be free. Yanaye lapha phambili. Egameni lika Jesu. Thank you, Jesus Christ. Thank you, Jesus Christ. Every time there's a weapon that is used against you, Tshifhinga and you tshoṱhe can hu na see people, army of people fighting against you with weapons. Hu na vhathu vhanzhi vhane vha khou ni lwisa nga Immese. na dziphanga. Kunomuntu ophupha bemgwaza. Hu na muthu ane a lora vha tshi khou mu ṱhavha. Mabemgwaza, mabengamgwazi ngommese bamgwaza ngomkhonto. Vha sa mu ṱhavhi nga And lufhanga, vha every mu ṱhavha nga time pfumo. mawuphuphe begwaza ekuseni uvuka uneyibhobo. Tshifhinga tshoṱhe ni bva Pain umzimba ni wonke. pfa muvhili woṱhe u tshi khou That vhavha. person must stand. Hoyo muthu kha Come here. Iḓani. You are facing a serious witchcraft when. Hu na zwa vhuloi zwe na zwi Woza la lavhelesa ngaphambili. vhutshiloni haṋu, iḓani phanḓa. Owe baba. Ndi vhone. Khuleka. Khuleka. Elapha phambili. Khuleka. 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 Every time Tshifhinga tshoṱhe there is a mob justice against you hu na vhathu vhane vha ni and langa, false accusations. ni ambelwa na mazwifhi. People who are falsely accusing you Vhathu vhane vha ni ambela mazwifhi of things ukuthi uzenzile ungezenzanga. uri no ita zwithu ni songo zwi ita. And everywhere you ask yourself, everywhere la uya khona you are falsely Huṅwe accused. na huṅwe hune na ya hone There ni is a a thembeliwa. spirit that is claiming your life. Hu na ḽimuya ḽine ḽa khou ṱoḓa vhutshilo Ubani lo haṋu. muntu loyo? Ndi Woza la nnyi hoyo ngaphambili. muthu kha ḓe phanḓa. I want to pray with you. Vha mu rabelele. Mawula phambili uphakamisa isandla sakho. Arali ni phanḓa imisani tshanḓa. Falsely accused spirit. Ni dzula ni khou zwifhelwa Everywhere that you go. huṅwe na huṅwe na ya hone. Obani laba bo abeblada. Abeblada. Vha madundelo ndi vhafhio? Laba beblada. Ubani weblada? Ngibabizile mos laba beblada. Ndo vhidza vhathu vha madundelo. Basukuma kanti bebesukumelana. Iblada. Iblada. Woza la wena weblada. Sukumani bazalwane, we are ordering a new bladder for this man. A new bladder. Shana le demon elincela itotolosi. New bladder, phamisa isandla sakho. Phamisa isandla. Phamisa isandla. Phamisa isandla. Phamisa isandla. The devil is a liar. The devil is a liar. Wena ogulela umndeni ozala ngaphambili. Inwi ne na khou lwalelwa nga muṱa waṋu, Wena ogulelwa umuntu wakini, come ine na here. khou lwalelwa nga in muthu wa front. I want to haṋu, pray iḓani with phanḓa you. vha rabele na inwi. Order bazalwane, ngiyazwana ne-order mangithandaza. Umoya ingcwele akadisturb. Muya mukhethwa ngo tea u Yamhlonipha kakhulu umoya ingcwele. Ri mu ṱhonifha nga maanḓa muya mukhethwa. Kunomuntu every time inyawo zakhe ngaphansi Hu na muthu tshifhinga zishawa ngamanaliti. Milenzhe yawe nga fhasi i rwiwa nga ṋeleṱe. Owe, awusuyi one, Asiyi by mina. three labo bantu Ndi labo. vhararu havho vhathu. Come, ubani omunye? Ndi nnyi muṅwe? Owe, two. Ubani omunye? Owe, three. Manje four nangu, woza. Ya, uNkulunkulu inyawo. Ake ngithandaze nalomuntu lona njalo uphupha ugqoka amabhayi obungoma. Kha ndi rabele na muthu tshifhinga na tshoṱhe ni lora no ambara Njalo mabhayi uphupha obungoma. Ugqoka amabhayi obungoma ungasabi wozala ngaphambili, we cast that spirit out. Inwi ine na lora mabhayi a vhunganga itani phanḓa. Le spirit okuthiwa sikagogo wakho Lelo ufanele limuya wena uyothatha la makhuwa. izikhwama zikagogo. La uri ni yo dzhia zwi dzibege dza vhomakhulu. The devil is a liar. Sathane u zwifha nga maanḓa. The devil is a liar. U ya zwifha. The devil is a liar. U ya zwifha. Bamba lapho. Bambeza, bamba lapho. Baba ngegama lika Jesu. Shakabrakadosh. Ithela umlilo. Ngirelease igazi. Ngirelease umlilo. Terminate everything right now. Ngegama lika Jesu. Ubani lo phupha esemanzini njalo uphupha usemanzini uswima. Emanzini amdaka. Ena lora a maḓini a tshika a tshi khou bambela. Emanzini amdaka. Maḓini a tshika a tshi khou Uwe bambela. Futhi. Khuleka. Vhofhololwa. Baba singena kwi strong room sasezulwini. Si order a new liver. Simelana nemimoya. Emelana netotolozi. Encela netotolozi. Elimaza itotolozi lalensizwa. Ngegama lika Jesu. Ngiyaphuza moya obumnyama. Get out here. Come out. Come out. Come out. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Come out here. In the mighty name of Jesus. Ki order izinso ezintsha. Ngi order amaphatha amasha. Wonke ahlakazwe isitha. Wonke atshontshwe isitha. Iliver entsha. I command. Take it. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I set this man free from every power that is speaking. Any voice, any mob justice, any powers following him. Ngegama lika Jesu. Be free right now. In the mighty name of Jesus. Free. Jesus' mighty name. I command. Yonke into yakho ibuya njengoba injalo. Ngegama lika Jesu. You're free, young man. In the mighty name of Jesus. You're free. We are free, Puti. You've got a new liver. You've got a new liver. Uyakholwa le nto le? You've got a new liver. I'm not joking. Hambo checka, hambo checka. Kadokotela, you've got a new liver. You've got a new liver. Makabrakado. Izinto eziphunyukayo ngegama lika Jesu. Ngimelana nalelo demon. Ngimelana nalawo moya ngegama lika Jesu waseNazareth. You foul spirit, I command you right now by authority and power. Go! The mighty name of Jesus. Go! The mighty name of Jesus. Go! The mighty name of Jesus. I release this man from any foul bondages, from any bondage. Imisebenzi yakhe siyayilanda. Yonke ama promises la khona khona apromiswa khona siyalanda. Ngegama elinamandla lika Jesu. You are free in the name of Jesus. You are free. Bazokubiza in no time. Free. Free. Free, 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 free. In Jesus' mighty name, you are free. Yini ku? Yini ku? Ma promises. Uyaphupha. Fine. Phamisa isandla sakho. Shaka brakadosh. Liyamanda liyamasata. Ozomela indoda yakho wena, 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 ngizokutshela ukuthi what is happening. Mekabrokoshakata mulihasia mendelia mandoroshkede mukashanta. Ngimelana nalo madimoni afika invade amaphupha akhe, afika invader astop izinto ukuthi zingenzeki ngegama likaJesu. Go, you evil spirit, go, you evil spirit, come out of him, come out of him, in the name of Jesus. In the name of Jesus, I release him from any spiritual bondage, from any spiritual bondage. Free, Jesus' mighty name. Free, free, free. I command nina moya egijima emaphupheni etshontshayo, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu waseNazaretha, I set you free in Jesus' mighty name. You are free, you are free. Khuleka. There are all the promises, they are coming back. Uyobamba from today. Yeah, I'm telling you. Ngicela ukuthandaza, ungahla phansi. Ngicela ukuthandaza nalo muntu lo uphupha bamgcobise uyabona mabethi yini yibomvu. Maye ngaphupha bamgcobise ngebomvu, bamgcobise ngento emhlophe. Umzimba wonke uphupha ubuhlalu, egqoka ubuhlalu, egida. Ni lora no ṱodzwa zwithu zwitswuku, kharali zwi zwitswuku ndi zwitshena na Ubani lo muntu na loyo? Malungu ni tshi khou tshina. Inkinga yazi ukuthini, noma usutolikelwa ngesivenda sakini, uhleli phansi. Naho ni tshi khou amba nga Tshivenḓa fhedzi no dzula fhasi. Uhlale phansi, utolikelwa ngesivenda. Phamisa isandla. Free! The mighty name of Jesus. Free! We command by power and authority all over. There's an altar that is standing against you. There's an altar that is standing against you. I cancel that altar. I cancel that altar. I cancel that altar. Iphi indoda yakho? Wawungezanga naye? Uthe uya somewhere. Uthe uya somewhere. I-deliverance eyenu noyithu. Ubusisi wakho? Yeah, ngize ngaye here now because she said if there's someone who's sick at home, she was admitted and went for emergency operation yesterday. Awuphethanga lutho lakhe. Ubani igama lakhe? Uhlalaphi? Uhlalaphi? Lisho ukuthini legama elihlalaphi? Yeni yaqamba kodwa maZulu, yazi uhlalaphi? Ingane bakubiza uhlalaphi? Mabekubuza bathi uhlalaphi? Uthi igama lami yebo. She's admitted in hospital. Wenza i-op. Uyabona i-op ngabe dala siyipreventile. Anilaleli nini? Uthe bantu uhlalaphi bani? Nkuna. Hlalaphi Nkuna? Hlalaphi? Siyakulanda la ukhona. Sikhomanda amandla okuphila. Umzimba wakho uyithempeli likaJehova. Ngikhomanda amandla, ngikhomanda igazi likaJesu waseNazaretha. Wena la ukhona hlalaphi? Wonke ama-pain asemzimbeni, ngirelease the healing power, ngirelease igazi likaJesu to dismantle and destroy every demon elisika umzimba wakho, elilimaza umzimba wakho, ngegama likaJesu waseNazaretha. Silanda nendoda yalo sifazane. Ubani indoda yakho, Alex bani? Record. Records. Silanda uAlex Records, siyamlanda Alex Records la ukhona. Hear the word of the Lord. We break and destroy every yoke that is putting you in bondage. In the mighty name of Jesus, we release your family from any spiritual bondage by the power of the Almighty God. We declare and decree free in Jesus' mighty name. O Alex, ubani Alex? Khululeka, uyeza. Khululeka, njengoba ngikutshela, uyeza. Uyakhona. Ngiyakhona. Oh. Nangu sisi, sukuma sisi. Uze nendoda yakhe. Iphi indoda yakhe? Phakamisa ndoda, phakamisa. Wena sikuthandazele last week la. Sakulanda la ukhona. Asidlali la. We are not joking. Setting the family free from any bondage. Webazalwane, anginitshele. Uma silanda umuntu uyeza. Yabona njengoba sithi, yama angithi uyambona ukuphi? Ngitheni last week? Ngithe uyeza. Uphi? Nangu. Ube ngomunye umuntu ngabe ngithanda lezi zinto, ngithi apha mangami. Angimazi, ngiyaqala ukumbona. Do you know me, but i-altar leli likulandile. Altar leli. And namhlanje they are going to this all the same God of this altar is going to set you free and your family free for good. No witchcraft, no power of witches, no devil worshippers, no mamthakathi, no sorceries will be able to stand against this family. In the mighty name of Jesus. Woza la bhuti. Woza la. Wena sis, lento ikholo, lento engikutshela yona. Kholo lento engikutshele yona. Uzoza la. uAlex la. La. Uzosho yena. Phamisa izandla. Ubani igama lakho? Lawrence. Ubani? Lawrence. Maye bawutoyitelani kuze esontweni? Bengithi ngizoza. Hey, yeah. I know I'm going to pray for you, ne? Khululeka, khululeka. Khululeka. Mina ngithandazela abantu bebelo behleka kodwa bephila bebekhululeka. Ngiyababona abanye sebenzile inwele kanti hey bekunzima. Lokho nikhohliswa abantu lana bale bathe abantu hayi mawugqoka iduku yezulwini, awungene ezulwini ngeduku wena. Awenza inwele kahle. Uma indoda yakhe ithi thwala, thwala. Uma indoda yakhe ithi hamba kwenze style, hamba kwenze style. Yekela ama onomacawe, ama church goers akhuluma into angayazi. They cannot even interpret the scripture correctly, understanding uPaul. Siphila kwi generation evutha kodwa ingazazi scripture ukuthi what is the meaning of the scripture, what Paul was addressing. Woza nawe nkosikazi wakhe nomndeni wakhe. I want to pray for the entire family. We break every yoke. We break every yoke. Every yoke of bondage. Bambanani ngezandla. Every yoke of bondage within this family. Baba, ngibambe inhloko. Ngiya declare and decree. Any spirit of embarrassment, any spirit of wizard and witchcraft, any spirit. that is standing against this family for years, I break it now. I release them from any bondage spirit in the mighty name of Jesus. Moya wokuzulazula, moya wokuthunjwa, moya yonke obumnyama ethumba nalendoda, ngegama likaJesu, get out, I command you. Get out, I command you, in the mighty name of Jesus. You don't have power and authority upon him. I command peace in the mighty name of Jesus. Opportunities are rising right now. Lokhu bebengakubambi bayakubamba. Yonke into beyimelene nabo, impumelelo yabo, ngiyanqamula lonke amafindo obumnyama. Any snake spirit, baboon spirit, we break it and nullify it. We break it and nullify it. Bonke abathakathi lababiza khona amagama abo, ngegama likaJesu siyabadestroya. In the mighty name of Jesus, we set them free, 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 in the mighty name of Jesus. Free, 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 in the mighty name of Jesus. Free from bondages, free, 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 in the mighty name of Jesus. Let the power of the Almighty God, let the power of the Almighty God redeem them and everything that rightly belong to them, in the mighty name of Jesus. They are free, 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 free. They are free. Shibashayeleni izandla. You are free. Everything that rightly belong to you is coming back. Yamukela uJesu wena. Phakamisa isandla, yamukela uJesu. Thi, "Inkosi uJesu." Obani abanye angikwazi ukuyeka leli thuba mawungakaze omukela uJesu enkosi nomsindisi wempilo yakho, phakamisa isandla la ukhona. Phela labazalwana akusikho ebunyangeni, ufuna umamukela uJesu sindiswe. Phakamisa isandla sakho usindiswe egameni likaJesu. Raise up your hands. Ubani ongakamukela uJesu, ongamukela uJesu? Uyamamukela, ma, mama? Oh, woza ke ngapha. Ngibiza abantu abasondele bonke. Woza baba, woza. Ngithi uzowamukela uJesu. Uyaphi manje? Angakasho ukuthi hlala phansi. Bonke abamukela uJesu abasondele la. Ngapha, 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 ngapha. Woza bhuti, ngapha, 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 ngapha. Good. Yabona, ngiyajabula insizwa mazamukela uJesu. Ububra wakho uhlaleleni phansi? Usindisiwe yena? Akasindiswanga. Uhlaleleni phansi? Kanti unamathata. Ngikhuluma naye, uhleli lapha phansi. Woza, sukuma. Sukuma, sukuma. Liyini ithemba lomuntu ongenaNkulunkulu uma ukuphila kwakhe kunqunywa? Hawu mntwana, manje uhleli phansi kanti awumngamukelanga uJesu. Hlaleleni phansi? Uyadrayisa. Bozosukuma nini? Phakamisani izandla, nithini, "Nkosi uJesu." Vula inhliziyo zenu, ithi, "Nkosi uJesu, namhlanje siyakwamukela, uyinkosi nomsindisi wempilo zethu. Sihlanze, usixolele wonke amacala ethu. Siyayinikela impilo zethu kuwena, Jesu. Bhala amagama ethu encwadini yokuphila, sula amagama ethu encwadini yokufa nekaSathane. Siyakholwa ukuthi uNkulunkulu wakuvusa kwabafileyo. Jesu, namhlanje ngeke saphinda sakujikela. Thina nawe, mina nawe Jesu, siyohlala njalo sithandana egameni lika Jesu. Siyabonga ngomusa osenzele wona, in the mighty name of Jesus Christ. Father, we thank you. We break every yoke, every curse, every demonic utterance in Jesus' mighty name. Break every yoke of the enemy. Let everything be broken right now in the broken and healing in your life in the mighty name of Jesus. Anything that tormented this family, I break it right now. I break it and I destroy it. I destroy every yoke. Go! Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus. Ima, Jesus' mighty name. You are free in the mighty name of, for every spirit of bondage. Lemimoya ophupha usethuneni, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. We break it in Jesus' mighty name. Free in the mighty name of Jesus. We set you free, ma. We set you free. We set you free. And we are declaring you are free from any kind of bondage, evil altar. We destroy and dismantle it in Jesus' mighty name. You are free in the mighty name of Jesus. And we seal all of you with the blood of Jesus Christ. Ngicela nibashayeleni izandla, bazalwane. Ngicela nilandeleni loya mama loyana. Bashayeleni izandla, bazalwane. Ani bashayeleni izandla. Landelani loya mama loyana. Landelani lapha. Bashayeleni izandla. Bashayeleni izandla. Shaka brakato shakata brakadadea. Woza wena okufa. Ngegama likaJesu. Demon lokufa. Hamba wena. Hamba, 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 hamba kumfundisi. Hamba. Hamba. Get out. Get out. Get out. Get out. Hamba. Hamba kule family. Hamba kule family. Hamba kule family. Lidutsi. Oh, nitshela mina lidutsi. Okay. Fire! Jesus' mighty name. Fire! Jesus' mighty name. Fire in Jesus' mighty name. Uthela ngegazi from ekhanda ukuya enyaweni. In the mighty name of Jesus. You are leaving this family. I command. You are leaving this family. I command. You are leaving this family in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Fire! Fire! Get out! Fire! Get out! Get out! Leave it! Leave it! Leave! Leave! The mighty name of Jesus. Leave! Leave! Ngegama likaJesu. A liar. Come out! You leave this family in the mighty name of Jesus. Nyanshisa. Fire! Fire! Holy Ghost fire! I burn into ashes. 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 In Jesus' mighty name. You are free. In Jesus' mighty name. The devil is a liar. Obuka iy'nyawo sezihilide kanjani? Oh, nina niyadlala nina bazalwane. Inyawo zihile manje. Inyawo zihile. Wasondela. Sondelani ngapha. Sondelani ngapha. Phamisa isandla nani. Jesus' mighty name. Spirit, get out. Get out. Get out. Get out. You are leaving the destiny yalengane. I command. You are leaving the destiny yalengane. I command. Any serpentine spirit, I paralyze you. I paralyze you. I scatter you. I paralyze you. Ngiyayilanda. Wonke noma umnyama ngiyayilanda. Ngiyayilanda ngegama likaJesu. Ngiyamlanda. Konke uhlathi lobumnyama la bevalele khona, becapture ingqondo yakhe. Fire! Ngegama likaJesu. Fire! Ngiyalanda ingqondo yakhe. Fire! Holy Ghost. In the mighty name of Jesus. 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 Come back to your mind. I command in the name of Jesus. Come back to your mind. I command in the name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Gambo bani igama lale ngane? Shikamrako dodododo bani? Eh? Ulihle. Uphi umamakhe? Usekhaya. Ooh. Ooh. Let me tell you. Umama wakho une issue of iwomb. When I'm praying for this one, there's heaviness ehlala la kumama njalo, kunento ehleli la kumama. Usisi wakho. Lo ngimlanda from wrong altars. Ngakhani. Buffelsspruit. Ba Buffelsspruit. Buffelsspruit. Ngeke usuke Buffelsspruit for mahana la. The devil is a liar. Lengane le sukumani bazalwane. Stretch forth your hands towards this child. Zonke inyoka la bathumba khona idestiny yalengane. I stand right now. Ngilandulihle. La bathumba khona idestiny yakhe. Inkaba yagqitshwa khona nemithi ngegama likaJesu waseNazaretha. Lihle siyakulanda la wathunjwa khona from birth in the name of Jesus. Mashakata brakadosh makabrakadosh ikapashi akata. Come back to your mind. Ayibuyi ingqondo. Any demon eliphambanisa umqondo wakho ngimelana nalo. Demon lokuhlanyisa ingqondo, demon lokuthumba, demon lokubonisa inyoka, demon leyinyoka ezikulandela ebusuku ngegama likaJesu, ngegama likaJesu waseNazaretha. We set uLihle free. Then we command. We don't negotiate. We don't negotiate. We don't negotiate. We don't negotiate. Lihle, come back. Ezweni lokuthunjwa. Ngilanda ingqondo yakho. Ish. Ushamaya kasiya. Rikapaya siya. Mandi ukashiya. Yikapaya saya. Mondelia basika. I declare and I decree. Ulihle nangebuya. Ulihle nangebuya. Nayi impilo kaLihle ibuya. Nayi destiny kaLihle ibuya. Nayi ibuya. Nawo amandla kaLihle buya. Nayi ingqondo yakhe ibuya. Ya shadada baba ba. Shadada baba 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 ya. Shadada baba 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 ya. Mandiri ya kasulia. Riya baba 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 yada. Inyoka ziyasha. Okwakuluma, kwakhafulela, kwakuspitha kuwe. That python spirit, I break it. In the name of Jesus. Every bite of the snake in your body are right now. I release fire to burn and to erase that poison that has condemned your mind, that has condemned your body. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Lihle, we are coming back. Lihle, we are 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 back. Yaklima yegazi likaJesu. Yushamakata yakasita ikatamushi katadaba ikatamushi katadaba in the diba sukatadi. Igazi liyaconsa lilanda idestiny from wazalo. Yonke into yanqanyulwa, imoya obumnyama yanqanyulwa la bekulwela khona kuma altar obumnyama ayasha ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Bamba la kuyihumbi shamambrakadosh shamakabrokodosh. Father, we thank you. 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 Everything eyadepositeka la, everything eyabamba inyawo ekhondema umqondo, ngegama likaJesu. Ulihle, she's back. Ulihle, she's back. Ulihle, she's delivered. Ulihle, she is healed in Jesus' mighty name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. The free girl. The free girl. We are free. Yes. You are going to do great exploits, mntanami. Do you hear me? Do you hear me? You are no more in a cage. You are no more controlled by certain spirits. Your mind is back fully. What do you want to do in life? Eh? Ufuna ukuba inurse? Hospitality. Go with thy might, Jesus Christ. We'll share testimony of this. That smile, come and hug me. Come and hug me. Come and hug me. Ooh. Ladies and gentlemen, I present to you uLihle oseyinesi. Ah. Thank you, Jesus. Sikhuluma kwi-destiny. ULihle hayi osazoba yi oseyinesi. Kambe nina ningizwa nina? Kambe nina nifuna ukuthi ngithi osazoba yi uLihle oseyinesi. She's going back to school. She's going back to school. Yes? She's going back to school. She's going to excel like never before. I declare the spirit of intelligence upon your mind. I declare umqondo wakho is fertile. You are going to do izinto ongakaze wazenza nongakaze zenzeke ekhaya lakho ngegama lika Jesu. Father, we thank you for the life of uZinhle. ULihle ngegama lika Jesu. Let me pray for you for divine protection, for the good heart that you have shown upon this girl. May God reward you and your family. May God give you ability to do greater things. I pray for financial breakthroughs in your life. I pray for abundance. I pray for longevity. I pray for long life. I pray for breakthroughs, for overtaking, promotions emsebenzini. Ngiyadeclare whatever outstanding, those who are fighting you, I break and nullify those voices. Ngegama likaJesu, you are rising in power. You are rising in glory. God Almighty is taking you where no man is able to take you. Congratulations, siswami. Congratulations. Congratulations. uNkulunkulu womusa nibusise. Lihle, high five. Hayi, uyabona uma ushaya high five, uyishaya phezulu. High five. High five. Shaya high five. High five. Hamba naye. Khululekile uLihle. Khululeka Lihle. Ooh. Touch Holy Ghost. The name of Jesus. Free. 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 The mighty name of Jesus. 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 Ibhayi lobungoma. Nani futhi? Amanzi angcolile. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Nina amadimoni athatha lengane nifake emanzini angcolile. Naku niyanihlakaza yini lapha? Fire! Holy Ghost. How, Patricia? Uyamyeka. Uphinyikile. Uphinyikile. Woza la ngikuthandazele. Woza ngikuthandazele. Ungahambi uxhuga ngegama lika Jesu. Fire! Holy Ghost. Fire! Holy Ghost. Free! Heal. In Jesus' mighty name. Lula inyawo, lula inyawo, lula inyawo. Akusekho pain lapho. Ngegama lika Jesu. Madimoni obungoma. Madimoni asemanzini angcolile. Nina nicapture lengane. Mphenduleni, mphenduleni. Mphenduleni, mphenduleni. Mphenduleni leso siziba esingcolile. Lawo mathambo, leyo mabhayi. Lezo zinto ngegama likaJesu. Out ngegama likaJesu. Fire, Holy Ghost, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ngiyanishisa nina moya amandawo namandindawo ngegama likaJesu. Moya abalozi, nina moya yobumnyama, yezilo zobumnyama, ngiyanishisa ngegama likaJesu. I command the Holy Ghost fire all over this body, all over this body, all over this body. Na umlilo ugijime enyaweni, ugijime ezandleni, ugijime esibelethweni. Umlilo ngegama likaJesu. Izandla ziyavutha, umzimba uyavutha, iy'nyawo ziyavutha, isibeletho siyavutha, yonke iphathi yakhe iyavutha. Umlilo, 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 umlilo. Fire, fire, fire. Iyahlakaza zonke iy'godlo, imoya yasemanzini, imoya omnyama, imoya omagogi, moya abalozi, yayihlakaza ngenkemba enamandla nomlilo. I release fire, I release power ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ngiyareleasa right now umlilo oyezibeni zobumnyama. Zonke iziba ziyasha ngomlilo. Iy'mpophoma zobumnyama enimthatha nimbophe kuzo ngiyayishisa, ngiyashisa izilo, iy'nyoka zakhona ngiyayishisa ngomlilo. Ngirelease igazi elinamandla, igazi likaJesu, igazi likaJesu lingena emathunjini omhlaba, lingena emathunjini amanzi ngegama likaJesu. Lidestroya whatever beast yobumnyama ekhona, amatshe obumnyama, imali zobumnyama, into izinto ziyintambo zobumnyama enifasela. Wonke amashelo obumnyama ayasha ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Fire, Holy Ghost, in the mighty name of Jesus. Fire, Holy Ghost, in the mighty name of Jesus. Fire, Holy Ghost, in the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Ngegama likaJesu, ngegama likaYesu, ngegama likaJesu. Nakho-ke yasha, yasha yonke lento, yasha. Makabrakosh miya mama mamandosh iya mama mama mama. Sigqiba lezo ziziba, siyayigqiba lezo ziziba. Jesus' mighty name. Madalaboshakatadada. Mekatodododo. Fire, Holy Ghost, Jesus' mighty name, Jesus' mighty name. Fire, Holy Ghost. Namademoni ningijwayela kabi, ngiyashumayela nangiphazamisa. Fire, Holy Ghost, the name of Jesus. Fire, Holy Ghost, the mighty name of Jesus. Fire, Holy Ghost, ngegama likaJesu. Idestroya yonke into la egijima kulo mzimba la. Ngithi uphi umamakhe, uphi umamakhe? Akezanga. Why ningezanga naye? Uze nawo umamakhe wena. Manje ngifuna umamakhe wena, uthi uze nawo. Ngifuna umama wakhe. Akavumi. Ya, uyazi, uyazi mama. Hey, le line yangapha ne line yangale komhlaba iyalingana, ayimandi ukuthumba izingane zayo. Yabona mama lo usho ukuthi uyangidelela. Lo mama lo usho ukuthi uyangidelela, udelela mina. Iya, akavuma ngithi, and uyazi ukuthi why usebhizi ngani. Ubhizi ngani ebopha umntwana? Ubhizi ngani la khona? Lobo bubhizi lo ngizomthumela ngomlilo. Okay, uzawubona njengoba uthi okay nje, nawe uzobona, nawe uzokhala khona manje. Hayi, nawe ngizokuthandazela, angithi nawe uphambili. Uthukile manje. Hayi, awubambanga lutho. Khululeka wena. Ungaphaswa umtsonzo. Uzothandazela manje. Fire! Lo wesifazane. Ubani umgama lo mama wakhe? Julia. Julia. Bani? Julia Neltomboni. Tomboni. Neru. Neru Tomboni. Muvenda. Bahamba. Julia! Atheni nomthomboni. Nerunoboni. Woza la ukhulumela lena phela, uyazi isivenda sinokuba yi-phonetic. Neru Tomboni. Nerutomboni. Julia Nerutomboni. Engashaya isivenda madoda. Julia Nemutomboni. Ngegama likaJesu. Ngiyakushisa. Ngikhulula lengana ngegama likaJesu. Ngiyayikhulula lengane. Awunamandla wena. Ngisetha ablaze all your connectors, all your powers, all your bondage spirit. I set them ablaze by the fire of the Holy Ghost. And I set this young man free in the mighty name of Jesus. UJulia uyibophela ingane yakhe. Lo uyambona ukuthi khana dala ehambile. Eh? Uthi wozokhulumela emayikhini phela wena. Uthi uthini? Ukukhuluma ngokuthunjwa baba, nga Tshivenḓa ndo umita dukwane. Nomitha dukwane. Yini leyo? Ukuthunjwa. Nomitha dukwane wena. Nomitha dukwane. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Ngalishaya le demon. Shaya wonke amademoni asevenda azothi nqa nqa. Ngegama lika Jesu. Julia! Ngiyahlakaza isigodlo sakho. Ngiyahlakaza amandla akho. Ngiyahlakaza yonke into yakho. Hlakaza yonke into obophele umfana wakho ngayo. Ngegama lika Jesu. From ekhanda kuye enyaweni. Wena Julia, ngikuthumela ngomlilo. Ngikuthumela ngomlilo. I'm assigning angels lapha eshawela right now. Ayangena ama angel akubhaqa ngemvubu ngegama lika Jesu. Ya makashikatara makashikatara makashikatara, free in Jesus mighty name. Demon, you don't have power and authority anymore in the name of Jesus. You evil power beast, you don't have power, you don't have authority anymore upon this child. I release power, I release the Holy Ghost in the mighty name of Jesus. Ngiyamsetha free this man ngegama lika Jesu. Free, Jesus mighty name. Free, uyele engqondweni ngegama lika Jesu. Nqamla wonke lawo mademoni ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Uyasha wena. Manifest and go, manifest and go, manifest and go. Go now in Jesus mighty name, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name. Bayitshontshe ingqondo yalo mfana lo, ibuye ibuye, bayitshontshe, ibuye ibuye. Yeah. Ubani lo? Bethuel ezakwakho. Baba, ngithandazela uBethuel Ramokhupha in the mighty name of Jesus. I command right now, wherever you are, free, be free, Bethuel, be free, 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 Bethuel, free, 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 ngegama lika Jesu. Nangu Bethuel abe free, nangu Bethuel abe free, free Bethuel, free, ngegama lika Jesu. Free Bethuel, free. I command you, Bethuel. Egama lika Jesu. Free! I command you right now, in the mighty name of Jesus, we set you free from any spiritual bondage, from any spirits ogogo abahlele emqondweni wakho. We set you free in the mighty name of Jesus. You are sober wherever you are, in Jesus' mighty name. UBethwel free. Free Bethwel. Free Bethwel. Phamisa isandla. Phamisa isandla. Ngegama lika Jesu. Amuthe wena Phupha bafile. Phupha bafile. Namademoni okufa. Namademoni okufa. Ngimelana nani nina? Aninamandla, aninasabelo phezu kwale ndoda. Ngegama lika Jesu. Get out. Get out. Get out. Get out. Get out. Get out of him. Get out of him. Get out. Ngamla all the bloodline system. Ngilamula yonke imimoya yobumnyama. Yonke imimoya ethathayo. Yonke imimoya etshontshayo in this family. Yonke imimoya manipulatayo. Yonke ama monitoring spirits. A-monitor your progress. Afika athumba impilo zabo. Ngegama lika Jesu. I set them free. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You are free. Jesus' mighty name. You are free. You are free. You are free. Khululeka. Free. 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 Jesus' mighty name. Free. In the mighty name of Jesus. Ngegama lika Jesu. You are free. You are free. You are free. I'm praying for the protection of your husband. I'm praying for your protection of your husband. Emsebenzini. Yeah. Every promotion that is pursuing for it, they sabotage. There's a spirit of sabotage that is standing against every promotion. Maye ngathi uya apply ilesikhathi baqala bayovuselela. There are people who are opposing your husband. Kwi-financial institution. I'm standing right now. This year, in his age, I'm declaring he's breaking forth. He's breaking forth. He's breaking forth. He's breaking forth. As I pray for you, he's breaking forth. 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 Break forth. Yeah. Ayikho into eyophinda imelane naye. Fire! Holy Ghost. Fire! Holy Ghost. Jesus' mighty name. Fire! Holy Ghost. The mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Fire! Holy Ghost. Let him, let him, let him, let him, let him, let him. Fire! Holy Ghost. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Fire! Holy Ghost. Mighty name of Jesus. Fire! Holy Ghost. The mighty name of Jesus. Buya! Uyaphi? Kangasho ukuthi hamba. Fire! Holy Ghost. Niyamyeka nini? Yeni? Niyamyeka nini? Fire! Holy Ghost. Niyamyeka nini? Niyamyeka nini? Niyamyeka nini? Niyamyeka nini? Fire! Holy Ghost. Niyamyeka mvuseni. Letheni la. Letheni la. Fire! Holy Ghost. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The devil is a liar. The devil is a liar. The devil is a liar. Fire! Holy Ghost. The name of Jesus. The name of Jesus. The mind, every spirit of embarrassment and shame. Get out now. Ngeke. Ngeke. Fire. Ithi yelendlu. Indlu. Yendlu. Osejele samthandazela. Baba, ubani igama lakhe? uSimon. Hey! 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 Shut up! In the name of Jesus Christ. Simon Ramatseba. In the name of Jesus Christ. Ngengane lengane le ngegama lika Jesu siyayilanda umqondo wayo ejele. Siyayilanda ejele. Siyayilanda in the mighty name of Jesus. Ngegama lika Jesu sideclare nendlu le any delay ebambe lendlu in Jesus mighty name. Jesus mighty name. Thank you, Lord, in the mighty name of Jesus. Phamisa isandla. Phamisa isandla. Ungathuki, angukuthusi. Jesus. Fire. Holy Ghost. Jesus mighty name. The mighty name of Jesus mighty name. Free. Jesus name. Hamba phansi. Uyathengisa. Uyathengisa. Abantu abafile dala ngibabizile wena bohlaleleni phansi. Inhliziyo bengavumi. Bengavumi. Oh manje iyavuma. Eyamayivumi ke. Nidlala ngami nini? Oh, inhliziyo yakho ayivumi. Eyamfanele ivume. Oh badlala ngami. Free! Jesus mighty name. Ngizogcina ngawe. Ha uyaganga. Uyaganga. Inhliziyo yakho ayivumi. Mara uboshiwe. Eyakho ayivumi. In the name of Jesus, we are praying. Nando uyaphuma wena khululeka ne? Jesus mighty name. In the name of Jesus. Uyaphuma. Ngegama lika Jesu. Free! Jesus mighty name. Jesus mighty name. Free. Free. Boy. Ngegama lika Jesu. Yeah. Woza ngaphi ningaye elokhunjeni? Mama, last week, bengine-pain. Na ngifuna ukuthandazela lo muntu kunengane endala yentombazane ezichamelayo. Kunengane endala yentombazane ezichamelayo insonsela umbhede. Bazalwane sifuna ukuvala le demon elihlaza into ngoba uyoshada chamela indoda. Manje ufuna ukuvala ihlazo fanele kulivale kumanje. Hawu mntanami uwe akhululeka naneso woza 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 ngoba sowuzidle sowuzidle. Ngiyamthanda umuntu honest yazi. Wena uqinile ufana nalothi inhliziyo bengavumi. Wawathi utorment wamadimoni uthi inhliziyo ayivumi. Ayivumi ukuthi ukhululeke. Ye kodwa nilikhuni bantu. Uzungitshele nje ukuthi inhliziyo ayivumi. Kodwa uboshiwe. Ngimangala ngiloko ngibiza abantu abaningi woza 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 hayi kodwa kuthulile. Ayivumi inhliziyo. Sengizongena one situlo by situlo ngibeka izandla pha ngomlilo ngishaya fire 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 nganithandazela nonke mina. Baba siclose lelo hlazo. Sibuyisa ama break. Si restore i-valve yalentombazane. Siya restore. Siya restore. Siya restore. Siya restore. Siya restore. We speak restoration. Uchama ngeke uphinde uchame. Ngeke uphinde utsonsele ingubo. Ngegama elinamandla lika Jesu. Demon. Ngeke uphinde ubambe lengane uyiphunyukise ebusuku. In the name of Jesus. She's free. She's free from today. In Jesus' mighty name. Aropeleng Jesu matso. Kuya free mntanami. Ngeke usaqhamela ingubo. Amanga. Amanga. Inhliziyo ayivumi. Oh. Bosachaza. Uma last week mfundisi bekune pain ngapha. Yeah. Ehlombe. Yeah. Phansi kwehlombe. Yeah. Ipain yakhona is like into yakhona ngihlatshiwe yasalela. Ipain yakhona kuhamba hamba ingihluphe yaze affecta nesifuba sami. Ya, bokungathi ngine nje bathini? Bronchitis. More like mawuphethe indlala ngathi bokubani kanjalo. Uma uphethwe indlala. Le gama le bathini? Yini bonesi? Ngathi uphethe indlala. I ulcer. Yeah. Ulcer. Ayi, asheshe onesi, ngiyakutshela wena. Ah, mnandi esontweni mawunonesi. Ya. Since that day, mfundisi, ngiphathwa yilungu, ngiphathwa yilungu, ngiphathwa isandla, amadolo, umzimba wonke, ngihlala ngikhathele. Hlala ukhathele. Demon lelo. Demon leli likukhathazayo. Get out! Wena demon elizenza i-ulcer. Fire! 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 Holy Ghost. Jesus' mighty name. Free! Ngiyadeclare. Lelo demon, it's gone. Lelo demon, it's gone. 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 In the mighty name of Jesus. Gone lelo demon. Gone lelo demon. Gone lelo demon. Gone! Emzimbeni wakhe wonke. No more demon eliparalyze inyawo, paralyze izandla, eletha ukukhathala ngegama lika Jesu. Bonke laba nalaba abakhathalayo ungazi ukuthi ukhathazwe yini. Abasindwayo ongazi ukuthi usindwa yini. Awuthwelanga lutho kodwa njalo ufuphuma uvuka ukhathele. Oza la, thandazele. Phambili. 4-2. You are free wena mama. You are free. Yabona bonke labantu ngiyobathandazela bonke, wena umile. Wena nani? Awangishanga ismile nani? Wena Khanda. Go! You foul pain. I command you. I command healing in this body. In the name of Jesus. You are healed. You are healed. That pain is gone. Izwa. Usalizwa ikhanda. Shaya, shaya kanje. Hayi. Uyayisaba uyishaya. Oza kushaya ke mina. Eh madoda, umpumu uyongibamba uthi ah. Usalizwa ikhanda? Cha. Awusalizwa. Usu right. Wona ubamba mina. Uthatha advantage ngoba umntanami. Phamisa izandla. Phamisa isandla. Jesus' mighty name. Ngizogcina ngawo. Jesus' mighty name. Ngegama lika Jesu. WaseNazareth. The mighty name of Jesus. Fire! Holy Ghost. Fire! Holy Ghost. Jesus' mighty name. In the name of Jesus. Jesus' mighty name. Jesus' mighty name. Free from that spirit. Free from that spirit. Free from that spirit. Free from that spirit of heaviness. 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 Free. Sondelani ngapha, ngisaye lokhu nje. Ubani lo? Wenzani? Hlala lala njalo. Awazi ukuthi ulaliswa yini. Ubani igama lakhe? Lesedi Jeremiah Matabane. Lisedi Jeremiah Matabane, ngegama lika Jesu we condemn that spirit esikutshontshayo ebusuku. In the mighty name of Jesus, I set you free. I set you free. I set you free. I set you free. I command total deliverance upon you wherever you are, in Jesus' mighty name. Free! Jesus' mighty name. Free! Jesus' mighty name. Free! Jesus' mighty name. Free! Jesus' mighty name. Awubuka ibhelo ball lithi. Now bicycle somntanami. Jesus' mighty name. Ngegama lika Jesu. Free. You are free now. Fire! Jesus' mighty name. Free. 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 Uyalova wena. Bowuza right, uyalova. Fire! Fire! Jesus' mighty name. Fire! Uzoze ushiswe yitofu wena. Free. In the name of Jesus. You are free. Jesus' mighty name. You are free. Free. Jesus' mighty name. The mighty name of Jesus. Le ngqondo engavumi ngiyayicondemna in the mighty name of Jesus. Le ngqondo engavumi, idemon leli. Fire! Nali idemon, nali idemon. Fire! Nali. Uwe lo. Uwe lo. What you want here? Fire! The spirit. Get out here! Moya. Get out! Ngiyakushisa. Uwe lo thumba lengane. I command you, go. You are a spirit. Uhlalisa lengane. Uyangiqhela wena. Get out! Hayi yabo. Fire! Hey, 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 hey. Get out! Come out of her! Come out of her! Come out of her! I rebuke you. I rebuke you. I rebuke you. I rebuke you. Niyahlala nihlalisa lengane. Ngiyanishisa ngomlilo. Fire! Ngiyayinqamula nina. Ngicabanga singicabanga ukuthi entwasweni la. Awuzwa. Mara kwabona ukuthi laba banokusho ngathi amahashi. Ndidziba, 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 ndidziba fundudzi, ndidziba lanyankodolera, lanyankodolera. Ngitheni kini? It's a Ngathi umvena lona. Njengoba bengumbiza ngithe umvena. Nango ke. Nango bathi Matsiba. Uthini? Ukhuluma ngefountain. Ukhuluma ngefountain. Ifountain yenzani? Hey wena, yenzani fountain? Ndidziba, ndidziba. Idziba yanzani? Dziba. Get out. Get out. Anginandaba namadziba mina. Get out, Dziba. Jesus' mighty name. Get out, Dziba. Dziba, Dziba, Dziba. Jesus' mighty name. Free! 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 Jesus' mighty name. Jesus' mighty name. Jesus' mighty name. I pierce you. I destroy all your works in the name of Jesus. I set her free. I set her free. Ninenhlela la. Ngiyanidestroy. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. That altar, that is Ziba. I destroy it and terminate it. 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 Fire! Nenzani? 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 Ndimsadzi washu. Umfazi wethu. Ndimsadzi washu. Ri ita zwine ra funa. Senza into esiyithandayo. Ndimsadzi washu. Ngoba unkosikazi wethu. Ndimsadzi washu. Ni ḓo mu ita mini? Nizomwenzani? Never. Oh. Ndimsadzi washu. Oh. Ndimsadzi washu. Ndimsadzi washu. Manje Washu. nizophuma nikhala nini? Nizophuma nikhala. Dani apa? Holy Ghost. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Get out! I command. Don't negotiate with you. Fire! Nginibilisa ngomlilo ngegama likaJesu. Think I'm a small boy. Jesus' mighty name. Ngiyaniphiyesa ngenkemba ngegama likaJesu. Ngiyaniphiyesa ngenkemba. Jesus' mighty name. Namanzi enu. Jesus. Fire! Holy Ghost. Get out! Get out! Get out here! In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ngiclaim impilo yakhe. Ngiyayiclaim impilo yakhe. Namanga nina. Namanga. Niyamyeka. Ngegama lika Jesu. Ngimfaka ngimdiphe egazini lika Jesu. Ngimdiphe egazini lika Jesu. Nali igazi. Nali igazi. Nali igazi. Na umlilo. Nali igazi. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. I set her free. She's free. She's free. Yeah, she's free. Ayahamba le nto le. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Ake sheleni uJesu inzalo. Stand on your feet ubonge igama lika Jesu. Stand on your feet ubonge igama lika Jesu. Angilapho mina. Bathi uzophathwa i-stroke. Madam is 100 and something. This is a spirit, I can't go there. Fire! Demon le stroke, demon le blood. Melana nawe. You don't have power and authority. When I sugar diabetes, when I high blood, I come against you. Ngiyakudestroya. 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 You will never take glory upon this lady. In the name of Jesus. Devil, hands off. This is my daughter. Out! In Jesus' name. You are free. Collect. You are free. You are free. You are free. Free. Uthi abantwana bakhe benzani? Uyakhala la. Nangu umntana. Akeze umntanakhe. Woza nani? Ningipheni into yokuya emakethe. Eish. Bamba kanje ungaminyi ntwana, ungaminyi. Yini nana? Yini? Yini baby? Yini tonono? Oh, so oh no. Akho baba, akho. Thula. Ayikho into ezokwenzakala kini eso. Utheni ngabantwana? Baba, ubani igama lakho? Emanzina nawo? Huh? Sarah. Sarah. Ngegama lika Jesu. Thandazela nangu Sarah. Nothing will happen to Sarah. I-destiny ka Sarah isegazini lika Jesu. Ngiya declare and decree, Sarah, you're under the cloud of glory. I set you free from any spiritual bondage in the name of Jesus. You will excel in your studies. I declare and decree by the mighty power of the Almighty God in Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Usara is protected in Jesus' mighty name. Don't cry, baby. Don't worry. You'll not fail, yes? You'll make it in life in Jesus' mighty name. Ashaleni uNkulunkulu izandla. Libongwe. Awuphakamisa isandla sakho. Siyathandaza. Libongwe li. Libonga ingelosi. Alikho. Alabasoti. Igama yaye. Elihle njenga Jesus. Libongwe ngabantu libongwe ngabantu libongwe ingelosi Gelosi alikho. Elihle njengalo Ngifuna uvule umoya wakho ubonge igama likaJesu. Bonga uNkulunkulu ngakho konke, ubonga uNkulunkulu ukuthi on the first Sunday uNkulunkulu uthwala impilo yakho. Siya declare and decree on the first Sunday divine protection ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele, siyabonga uNkulunkulu ophilayo, siyabonga mphemo wokuphephela, siyabonga Rabu Safeli, siyabonga uNkulunkulu ongcwele, siyabonga uNkulunkulu ophilayo, siyabonga Jehova Balparazimo. Impela akekho linganiswa nawe, impela akekho faniswa nawe, wena qhoboshiyane, wena ongcwele kaIsrayeli, wena ongazela ongalali, mphemo ukuphephela, Rabu Safeli, Khoshi yani Khoshi, Murana wa Marena, uNkulunkulu ophilayo, siyabonga ukuthi baba wethu anamandla, abantu bakho bangena kule ndawo, amandla akho ahlula agaqabula izibopho zobumnyama, akhulula nabasemakhaya, akhulula nabalalele, akhulula nababhekile, ngegama likaJesu waseNazaretha. Moya ingcwele, siyabonga ngakho konke okwenza kule ndawo. Continue with us, oh God, as we are starting a year, as we are embarking our fasting, in the name of Jesus. Oh Lord God Almighty, we send a good health, Baba, in our bodies. Baba wethu onamandla, siyadeclare egameni likaJesu, sesikhulekela neSouth Africa lakithi, sikhulekela our country, siyadeclare all evil altars, Baba, all monument are destroyed. They are collapsing, they are collapsing, they are collapsing, they are collapsing. Every ring altar, in the name of Jesus, that the sorceries, Lord, as are doing insemination with strange fires, Lord, we terminate those evil altars in the name of Jesus. We are declaring our country is free from the powers of witches. Siyayiclaim i-South Africa from amandla, Baba wethu onamandla, of underworld powers, marine powers, in the name of Jesus. Siyadeclare amandla uNkulunkulu onamandla ayogabula izibopho, ayokhulula ababoshiwe, intombi nezinsizwa eyiboshiwe, omama nobaba, omkhulu nogogo, abantwana abancane ezikolweni sazovulwa. Sifafaza igazi, sifafaza umlilo, Baba, siboza umlilo ama-altar. Ama-altars, Baba wethu, of divinity, ama-altars of satanic spells, siyawaparalyze. They don't have power, they don't have authority, Lord, to change our children's destiny, in the name of Jesus. Baba, siyabonga egameni likaJesu. Sikhulekela iphalamende lethu. Siyadeclare and decree, siyadeclare, sifafaza igazi ephalamende, sifafaza igazi, Baba wethu, eCape Town, sifafaza igazi ePitori, sifafaza igazi, Baba, kuzo zonke indawo la kumithwa khona. Let every agenda, mighty God, not substitute God, in the mighty name of Jesus. Every spirit, every altar that is fighting God in SA, we say that altar, let it collapse in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Siyama, uNkulunkulu wethu, ingane zethu, Baba, ze-community, siyilanda, Baba wethu onamandla, kuma-altars ama-drugs. Baba, ngegama likaJesu, siyawalanda, siyayilanda, siyayilanda, siyayilanda ngegama elinamandla likaJesu. Siyadeclare, abasilalele, sideclare i-deliverance kuma-altars of divinity, kuma-altars, family altars that are claiming their lives. Ngegama likaJesu, sinqamula lawo ma-bloodline ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, siyabonga, sibonga ukuthi, Baba, in South Africa, our economy, Baba wethu onamandla, is taking a turnaround. Baba, there is an elevation in our economy. Baba wethu onamandla, the country, mighty God, is substituting every altars, everything that is connected in South Africa with marine power. Baba wethu onamandla, ama-secret room, Baba wethu onamandla, aya exposeka ama-secret places. Baba wethu onamandla, indawo zesiphiri siyayidestroya ngegama elinamandla likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, siyabonga in the mighty name of Jesus. Shayela uNkulunkulu kakhulu izandla, shayela uNkulunkulu kakhulu izandla. All evil altars in South Africa collapsing. All evil altars in South Africa collapsing. All evil altars in South Africa collapsing. All evil monument in South Africa collapsing. There are altars that are collapsing. Iy'stage zobumnyama, iy'stage ezibambe i-success yase-South Africa ziyacollapsa. Kukholwe lokho, kukholwe lokho kuhle, ngoba kuyashutha. Uzokuzwa endaweni kune-altar, kune-monument, kuney'stage eziwile, because God is intervening. Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah! Ulibambe lolu suku langeyi-4 zikaJanuwari 2026. Mawubona ngeke kufike uJune lawo ma-altar engacollapsanga. Uzobona lento engikutshela yona. You'll experience with your naked eyes and you will see with your own eyes. Ake sithatheni offering, bazalwane. Before your offering, asikhumbuze abangcwele, on the 31st, on the 31st, all of us, we are inviting. Yabona, njengoba nabanye nje bengekho, sobatshela ngeyi-31st, wonke umuntu, bazalwane, wonke umuntu, 10 o'clock la, 10 wasekuseni ke, bazalwane. Ingathi owantambama, ntambama uzoze uyi-1, sobe singekho. 10 o'clock wanini, bazalwane? Wanini? Sizobe sikuphi la? Apostle TP Ndaba uyobela. Nina mangibiza umuntu kaNkuluNkulu, awuthuli nje, uzibumbe, you celebrate. You celebrate the vessel of honor. Apostle TP Ndaba uzobela. Oh, ngizonikezela usibalikhulu amemezelo okunye. Apostle Nxumalo uzobela. Apostle Nxumalo uzobela. Apostle Mbatha uzobela. Nisile. Ulinda. Ulinda Ndaba. Umnikazi wecwecwe uzobe uMC khona la. Sibalikhulu. Angazi oza Sibalikhulu uzoncedisa kwabanye. Uzoncedisa Sibalikhulu kwabanye. Yeah, before nje siye lokhu nje. Shaleni uSibalikhulu bazalwane izandla. Amen. Ngiyabingelela bazalwane igama lika Jesu Kristu. Awu ni right kodwa? Nangicisho amen nje ni right? Angibonge bazalwane, sibonge ithuba, ngibingelela ubaba umpostoli kanye nomama, i-leadership yonke yebandla. Once again sibonge bazalwane ukuthi basivumele ukuthi siphinde sibuye futhi la ekhaya. Bakhona babekhona nge-night prayer hlasila nangemvuselelo, bakhona babekhona. Yazi ukuthi mpostoli kule Saturday ledlulile ngifonelwe ubaba uMuzi Mthabela. Ufike wama la eyitshela ukuthi yi-31 zika December. Wafike wama la wathi hawu uphi kanti mina ngila. So bazalwane akusiyimvusele, kuyaye kwenzeka ukuthi mhlambe sibe nenkonzo, abanye abantu bayitshela ukuthi imvuselelo inkonzo iyaqhubeka, umuntu akufonela ntambama nikhona nani futhi nantambama. So but it's a one day service, siyobe sikhona khona la. Ulinda Ndaba ke njengoba seshilo umpostoli uyeza all the way from Cape Town, sobe sinaye la. Ubhuti uSibubuthelezi uzobe la. Baningi ke bazalwane, even ubaba uMuzi Mthabela uthe kungenzeka ngiphathele abanye abantu, anti yena uya actor lapha na kozalo njalo nje zonke lezi zinto ezihlukahlukene. Uthi kungenzeka ngiphathele nabanye bafike bona. Kuzobe kumnandi kakhulu bazalwane. Umpostoli Nxumalo from Pietermaritzburg land ithandaza izibe ngaka izibe mfishane, kuyobe konakele kakhulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazareth. Khona into eyoshunqala ngalelo suku. Siyavumelana kodwa bazalwane, kukhona into ezokwenzekala ngalolo suku. Uma ufeel ukuthi iba kwi-fasting, ngicela ube kwi-fasting. Uma ufeel ukuthi ube semthandazweni, ngicela ukuthi ube semthandazweni. Lokhu umoya akholela khona, ngicela ukuthi bazalwane bami ake sizeni khona khona khona. Iwomb yango-2026 ikhona into eyiphethe. Ake sizona sizoyivula le womb yango-2026. Khona into ezokwenzeka bazalwana egameni lika Jesu Kristu. Ilokho nje bampostoli. Amen. Angishaleni uSibalikhulu bazalwane izandla. Yeah. Kungenzeka nawe uzameke yo act. Makuza ama actor nawe usho nje usmile. Uzokufaka uSibalikhulu, uzokufaka. Uzokulayina ngakhona bazalwane egameni lika Jesu. Siyabonga bazalwane. Kunabantu unabazalwane all the way from Durban, Sibalikhulu, they are coming May 31st. On the 31st, baningi abantu abaningi abase Durban, Pietermaritzburg, who are saying Mpostoli siyeza May 31st. So besilapho qathatha. Wena ofika late uyobukela inkonzo lapha emnyango. Ngiyakutshela, ngitshela iqiniso nasi. Uyobukela inkonzo ngale and uyosibona bese uthi baba, ngithi yebo. Yibo ngena phakathi etendeni. Ngiyakutshela uzobuya ubukela la ipacking ufuneka ufike masinyane uyilwele ngoba uzoswela iparking, uzopaka ngaphandle esontweni lakho. Ngiyakutshela uzoyibona lento engikutshela yona. Amen. Siyabonga ke bazalwane kuwo konke, bonke abazalwane bazalwane, we have declared and we are receiving testimony Dlamini. Testimonies after testimonies we are receiving, and we give God praise, we give God honor. for whatever God is doing in people's life. Ayikho into engithokozisa, abazalwane, njengokuzwa ukuthi uNkulunkulu ungenelele esimeni ebesinzima. Ayikho into engithokozisa ngaleyo, ingenza ukuthi ngilale ubuthongo, uyayibona? Nalabo abahlaselayo namhlanje ke, bekethe uThabo uyeza, wena sibalikhulu uThabo. Baningi abathembise bathi bayeza namhlanje. Ngiyabona ukuthi banukelwe ukuthi ayikhona umlilo okhona wabajikisa uSathane. Ubethe impela uzoba la, bethe uyeza, hayi, akwenzani nakho ke. Ungathi uthi bamvalile ngoba bayabavala ukuthi beze la, ngoba bayazi bazokhululeka. Nisekhona, bazalwane? uThabo ileya ndoda leyana eneskin senyoka la, eyinyoka la inzansi. Ya, ngathuka ikhumalo, thina sishaya kubhekele, sinesibindi, amen. Futhi kulonyaka si worse more than last year, amen. Siyabonga ke, bazalwane, kuko konke. Angiphinde ngimemezele lokhu, bazalwane: we are starting our fasting tomorrow. Bengithi nizo celebrate for our fasting. Khona phela esingathanda ukufasta vele, yabona, njengoba ngithe kuyafastwa kusasa, sewukhubekile. And bazalwane, thina we are a prayerful church. Asinamanzi, asinamafutha, asinantambo, asinangulube, asina anything. SinoJesu nje qha, sithembele ngoJesu. So kungcono sifaste, siye kumnikazi wethu. So tomorrow we are starting a fasting. This is how our fasting is going to start from tomorrow. Sithi, "Lord, fulfill your prophecies," ngoba when I was praying, the Lord said to me there are prophecies that are going to be fulfilled this year, not only here at Faith Pet but globally. There are outstanding prophecies that were prophesied by giants of faith that never manifested, kwaba ngathi kudelayile, kodwa this year uzowabona lawo ma prophecy will be fulfilled.